Ngiyalibingelela sihlobo ezithandekayo ngegama lenkosi yethu uJesu. Ngiyalamukela njalo enkonzweni yethu yalamhlanje. Kungumthandazo wami ukuthi uThixo abe lathi asithungamele kuyona le inkonzo. Sikhothamisa amakhanda siyakhuleka. Baba wethu osezulwini, siza kufunda ilizwi lakho khathesi. Sicela ukuthi usithungamele ilizwi lakho silizwisise, ube sisipha amandla ukuthi siliphile ezimpilweni zethu. NgoJesu siyakhuleka. Amen. Sikhangela namhlanje encwadini yamaHubo. Incwadi yamaHubo, iHubo 31 ivesi ngu-14 lo-15. Psalm 31 ivesi ngu-14 lo-15. Ngizayifunda lapha. Ithi yona, kodwa mina ngathemba wena, o Nkosi. Ngasengisithi, unguNkulunkulu wami. Izikhathi zami zisezandleni zakho. Ngikhulule ezandleni zezitha zami lakulabo abangihlukumezayo. Sengathi uThixo angabusisa ukufunda kwelizwi lakhe. Sihloko sendaba sithi sona, izikhathi zami zisezandleni zakho. My times are in your hands. Yindaba esiyikhangelayo lamhlanje. Mhlawumbe ngikhuluma labantu ababona sengathi bancindezelekile. Mhlawumbe ungabe uncindezelekile. Mhlawumbe abantu bakuphatha kubi. Mhlawumbe uyazama ukutshengisa uthando kodwa bengakuphindiseli ngothando. Mhlawumbe bona labo obathandayo bayakuhlukuluza kabakuphathi kuhle. Mhlawumbe ubona sengathi izinto ozifisayo empilweni yakho ziyaphuza ukugcwaliseka. Engxenye ubona sengathi uNkulunkulu uthule kaphenduli imithandazo yakho. Mhlawumbe engxenye uyadinga intombi kumbe ijaha lokuthatha ubona sengathi kawutholi sekuphuzakele. Engxenye empilweni yakho ubona sengathi okwenzayo kakuphumeleli. Usuzibuza ukubana kathi uNkulunkulu ukhona yini? Kathi uNkulunkulu ungaphi nxa kusenzakala kanje? Mhlawumbe ukhathazekile emtshwadeni wakho uyahlukuluzeka. Mhlawumbe abantwana bakho kabakulaleli, bakufaka iBP bayakukhathaza. Bayakukhathaza kulezinhlupho ohlangana lazo empilweni ezingafuni ukuphela, izinhlupho eziyisiqholo, stubborn problems. Mhlawumbe usukhulekele imikhuhlane ukuthi uThixo akwelaphe emkhuhlaneni othile, kodwa kakwenzakali lutho. Uzwa sengathi uphansi emoyeni wakho, uzwa sengathi abantu mhlawumbe bayakuzonda wena ungela cala, uzwa sengathi mhlawumbe isono sesikunyathezele phansi, ubona sengathi mhlawumbe uThixo sekulahlile. Angazi ubani ungabe ukhathazwa yini, kodwa indaba yalamhlanje izolamula, indaba yalamhlanje izokuqinisa ubana ikunike ithemba, indaba ethi yona izikhathi zami zisezandleni zakho. My times are in your hands. Ihubo ngu-31. Abafundi beBhayibhili bayavumelana ukubana lalotshwa nguDavida. Abanye bathi ke uDavida waloba leli hubo eseZiklagi ngemva kokubana ama-Amaleki esethumbe abantwababo labomkabo bahamba labo. Nxa ufunda uFirst Samuel ngu-30, bathi uDavida waloba leli hubo ngemva kwaleso sehlakalo, abantwana labomkabo sebethunjiwe. Abanye bathi bona uDavida waloba leli hubo uSawuli emzingela. Siyakhumbula eBhayibhilini uSawuli wazingela uDavid esesizwile ubani uDavid uza kuba inkosi. uSawuli wamzingela efuna ukumbulala. Abanye bathi waloba leli ngaleso sikhathi lapho uSawuli emzingela. Kodwa okusegcekeni yikuthi leli hubo lilotshwa ngumuntu othemba uJehova ehlukuluzwa yizitha zakhe. Abanye bathi uDavida waloba leli hubo ngemva kwesono sakhe loBathsheba, ngoba kuhubo ngu-31 ivesi ngu-10 uDavida uya uthi yena umzimba wakhe uqedwe yisono sakhe, amandla ayaphela ngenxa yesono sakhe. So abanye bathi uDavid waloba leli hubo ngemva kwesono sakhe loBathsheba lokubulala u-Uriya. Kodwa okusegcekeni yikuthi oloba leli hubo uyamethemba uJehova. Oloba leli hubo uphakathi kwengozi, uphakathi kokuhlukuluzeka, kodwa loba kunjalo uyamethemba uJehova. Abafundi beBhayibhili njalo bayavumelana ukuthi amahubo wonke angu-150 alezigaba ezine kumbe ahlukaniswe abayizigaba ezine. Kulamahubo okukhala okuthiwa ngama-psalms of petition, amahubo okukhala kuJehova, bese kusiba la amahubo okufundisa, psalms of instruction. Bese kusiba lamahubo endumiso, psalms of praise. Bese kusiba lamahubo okubonga, psalms of thanksgiving. Bese kusiba lamahubo okwethemba uJehova, psalms of trust. Leli ke ihubo u31, chapter 31, lihubo lokwethemba uJehova, lihubo eliveza ukuthi umlobi uyamethemba uJehova njengomvikeli lomsindisi wakhe. Olobayo ulesiqiniselo ngoJehova wakhe, uphakathi kobunzima kodwa kesabi, kalavalo ngoba uyamethemba uJehova. Leli hubo lihubo eliveza inkambo yekholwa yokwethemba uJehova. Lihubo eliveza ubana leli kholwa elilobayo liyamethemba uJehova uba agcwalisa isivumelwano sakhe ebantwini bakhe. Leli hubo leli lihubo elingakhaleli ukukhululwa ehlutsheni khonapho khonapho, lihubo elingakhangelelanga ukukhululwa njalo ngesikhathi esizayo, kodwa lihubo eliveza ukuthi uJehova uyakhulula izikhathi zonke ngesikhathi esifaneleyo. Lihubo eliveza ukuthi uJehova kaphambanisi, uThixo kaphambanisi, uThixo kajunywa, uThixo kehlulwa zinhlupho zabantu. So olobayo kalavalo, olobayo kesabi ngoba uyakholwa ukuthi uThixo ukhona izikhathi zonke, ukhona ukubana amvikele loba ephakathi kohlupho. Uhlalisekile umlobi, kalavalo umlobi, kalakwesaba umlobi. Umlobi uyethemba uJehova loba ekhala. Nxa ungafunda leli hubo liyaveza ukuthi abantwana bakaThixo bangahlupheka ngenxa yokuthi emhlabeni kulesono. Ungafundwa uchapter 31, Psalm chapter 31 verse 9 usiya ku-12, kukhanya umlobi udabukile enhliziyweni yakhe ngoba abangane bakhe bayamhlamukela. Abangane bakhe bamhlamukela ukwedlula izitha zakhe, bamphatha njengofileyo, kalamandla, uphelelwa ngamandla. Ungafunda uvesi ngu-13 usiya ku-18, kukhanya bangathi babemqambele amanga, bafuna ukumbulala, kodwa kalavalo. Loba kunjalo waze wabaleka waya eFilistiya ebantwini bezizwe, esuka ebantwini bakibo wayathola ukucatsha ebantwini bezizwe. Nxa ufunda ivesi ngu-1 lo-20, kukhanya udinga indawo yokucatsha, khanya udinga indawo yokucatsha. Babemzingela. Ungafunda uvesi ngu-4, uthi yena bayamzingela. Khumbula uSawuli wayemzingela uDavida. Khumbula uDavida wayengela ndawo yokuhlala. Khumbula uDavida encitshwa ukudla nguNabhali esegangeni engumhambuma. Khumbula uDavida uSawuli emkhuntha ngomkhonto kuze kukwane kabili, kuze kube ize ezimbili. Khumbula uDavida eseyengedi ethole ithuba elokuthi abulale uSawuli, kazabulale, waquma umphetho kaSawuli. Khumbula uDavida ngelinye ilanga efika ethatha isigubhu sikaSawuli esamanzi belele ebusuku, kazange ambulale uSawuli, kodwa uSawuli wayemzingela. Njalo umlobi khanya ukhathazekile, khanya isono sakhe siyamlimaza, khanya isono sakhe siyamkhathaza, khanya isono sakhe siyamhlukuluza. Khumbula uDavida ngemva kwesehlakalo sakhe loBathsheba lokubulala kwakhe u-Uriya, khumbula ukuthi kwenzakalani emzini wakhe. U-Absaloma esemhlamukela, u-Amnoni ebamba udadewabo iganyavu uThama. Khumbula ukufa komntwana owayezele loBathsheba. UDavida wakhathazeka kakhulu, wadidana ingqondo, wahlupheka kakhulu, kodwa malibongwe igama lenkosi ngoba eloba uyaveza ukuthi uyayithemba inkosi yakhe, uyaveza ubana kalavalo loba abangane bakhe bemlahla, loba izihlobo zakhe zimlahla, loba abantwana bemhlamukela, kalavalo loba ezingelwa engelacala, kalavalo loba eqanjelwa amanga, kalavalo ngoba uyayithemba inkosi yakhe, uyayithemba inkosi yakhe. Nxa ufunda usiya phambili, Davida kulamagama awaphindayo kanenginengi ekhuluma lo Jehova. Uthi uNkulunkulu ungangiyangisi. Nxa ufunda kuvesi ngu-1, uthi uNkulunkulu ungangiyangisi. Nxa usufunda uvesi ngu-17 ka-chapter 31 khonapho, uthi Jehova ungangiyangisi. Uyaphinda uthi Jehova ungangiyangisi. Ungafunda uvesi ngu-2, uthi Jehova awungikhulule ungisindise. Ungafunda uvesi ngu-15 lo-16, uyaphinda futhi uthi ngikhulule ezitheni zami. Ungafunda ivesi ngu-2 siya ku-4, uthi uJehova lidwala lakhe, uyinqaba yakhe. Ufunda uvesi ngu-14, uthi uJehova unguNkulunkulu wakhe. Afunda uvesi ngu-4, uyaphinda njalo indaba yokukhululwa, uthi ngikhulule. Ufunda ivesi ngu-15, uyaphinda njalo uthi Jehova ngikhulule. Ungafunda ivesi ngu-5, uthi yena ezandleni zakho ngiyanikela umoya wami. Ungafunda ivesi ngu-15, uthi yena izikhathi zakho zisezandleni zami, zisezandleni zakho. Kalakwesaba uDavida. Ungafunda ivesi ngu-6, uthi ngiyayithemba inkosi, ngithembe enkosini. Ungafunda ivesi ngu-14, uthi yena ngithembe enkosini. So uDavida uyaphindaphinda amagama okuthi uThixo angamyangisi, uyaphindaphinda amagama okuthi uThixo amkhulule, uyaphindaphinda amagama okuthi uJehova ulidwala lakhe, uyaphindaphinda amagama okuthi impilo yakhe ezandleni zikaJehova, izikhathi zakhe zisezandleni zikaJehova. Uyaphindaphinda ukuthi uyamethemba uJehova, uyaphindaphinda ukuthi uthando lukaThixo kalwehluleki, nxa ufunda ivesi ngu-7 lo-16. So encwadini yamahubo indaba yokuphindaphinda iqakathekile kakhulu. Indaba yokuphindaphinda babeyisebenzisa kakhulu ukuveza lokho okumqoka, ukuveza lokho okuqakathekileyo. So uDavida uyaphindaphinda ukuthi uThixo uyakhulula, uyaphindaphinda ukuthi uyamethemba uJehova, uyaphindaphinda ukuthi uThixo uthembekile loba siphakathi kokuhlupheka. La ungabala uDavida ephakathi kokuzingelwa izitha zakhe, ephakathi kokuzondwa yilabo abathandayo. Phela abako-Israyeli babephila kunjenje ngenxa kaDavida, ngoba wabakhulula kuGoliyathi. Kodwa uSawuli wayesezingela uDavida, umuntu owamkhululayo, umuntu owamvikelayo, umuntu thanda. Kuyenzakala empilweni ukubana uzondwe ngabakuthandayo, kuyenzakala empilweni ukubana uhlamukelwe ngabangani bakho, kuyenzakala empilweni ukubana abakini kube yibo abakuzingelayo, uyethola indawo yokucatsha eFilistiya njengoDavida. Kuyenzakala ukuthi abantu bakuqambele amanga, kuyenzakala ukuthi bakuzingele ungela cala, kuyenzakala ukuthi uhambe ubhoda uswele indawo yokuhlala, indlala ikubulale egangeni njengoDavida ungela cala. So uDavida ehlangana lezi zehlakalo wayelendlela ezimbili ezokulungisa lezi zehlakalo, amasolushini amathathu ephakathi kobunzima. Wayelamasolishini amathathu. Isolushini yakuqala yikudinga usizo ezithombeni kumbe kubonkulunkulu bamanga. Kodwa malibongwe igama lenkosi. UDavida uthini kuvesi ngu-6? Uthi yena ngazonda labo abakhonza izithombe ezingelancedo, kodwa ngathemba enkosini. So uDavida uthi yena ngesikhathi sami khona ababuzisayo, ngesikhathi sami babekhona abaprofethi bamanga, zazikhona inyanga, babekhona othixo bamanga, kodwa ngabazonda. Angiyanga buza kibo, angiyanga dinga usizo kibo, ngabazonda, ngoba ukulandela izinyanga labaprofethi bamanga yikulandela izithombe ezingelancedo. Utsho njalo uDavida, uthi yena iBhayibhili yesikhiwe ithi useless idols, I hated those who regard useless idols. Angiyanga kulabo abakhonza izithombe, angiyanga khona, loba ngangidabukile, loba ngangibulawa indlala, loba ngangigula, loba ngangizingelwa yizitha zami, loba ngangizondwa ngengibathandayo. Angiyanga kwabathanda izithombe, angiyanga kwababhulisayo, ngoba kuLeviticus chapter ngu-19 ivesi ngu-31 iBhayibhili ithi akungabi khona umuntu obhulayo oyinyanga, akungabi khona lo enyangeni nakubaprofethi bamanga. U-Isaya chapter ngu-8 ivesi ngu-19 ithona lingabobuza kwabafileyo ngabaphilayo, lingaboyabuza amadlozini. UDavid uthi angiyanga emadlozini, angiyanga kubaprofethi bamanga, angiyanga enyangeni, angizange ngiye, hayi, angizange ngisebenzise indlela zabantu ezokulungisa inhlupho, loba ngangikhala izinyembezi, inhliziyo yami isopha idabukile, kangiyanga khonale. Tsho njalo uDavida. So isolution number 1 ayengaba layo yikuya kwabezithombe, yikuya kubonkulunkulu bamanga, yikuya ezinyangeni lakubaprofethi. Kodwa uDavid uthi leyo solution angiyilandelanga, angiyisebenzisanga, ngoba kayisizi, kayilancedo. Utsho njalo lapha nxa ekhuluma useless idols. Okwesibili uDavida ayengakwenza nguvesi 22, Psalm 31 ivesi 22, uthi yena ngoba ngakhuluma ngokupha, ngathi ngisusiwe emehlweni akho, ngisusiwe ebusweni bakho. Okwesibili uDavida ayengakwenza yikucabanga ukuthi uJehova umlahlile, uJehova umchiyile. Yikho esithi yena ngokuphangisa ngacabangela ukuthi uJehova ungilahlile, ngisusiwe ebusweni bakhe, kodwa ngaphanga ngananzelela ukuthi inkosi yami kayingitshiyanga. So uDavida uthi umnakano lowu wathi subuya ukuthi ngicabanga ukuthi inkosi ingitshiyile, angizange ngiwulalele, ngahle ngazika emcabangweni ngananzelela ukuthi inkosi yami kayingitshiyi, inkosi yami kayingitshiyi. Utsho njalo uDavida. Ezikhathini eziningi abantu abaningi nxa bengena phakathi kobunzima, nxa bengena phakathi kwezinhlupho, bayacabangela ukuthi uThixo sebatshile, baze babuza ukuthi why me, yindaba kimi, kathi ingathi ozibani kuyabahambela, ingathi ozibani imithandazo yabo iyaphendulwa, mhlawumbe mina uJehova ungithile, mhlawumbe mina uJehova kakho lami. Wafunda Exodus chapter ngu-17 ivesi ngu-7, bayababuza abako-Israyeli bathi kambe inkosi iphakathi kwethu na kumbe hatshi? Base bethandabuza amandla kaThixo ngenxa yezinhlupheko. Abantu abaningi, izihlobo ezithandekayo, nxa singena phakathi kwezinhlupho, nxa sihlukuluzwa, si-abhuzwa, sizondwa ngabantu, nxa sigula, sithukwa ngabantu, sizingelwa singela cala, sihlukuluzwa, mhlawumbe siyasicabange ukuthi uThixo usitshiyile. Nxa sikhuleka imithandazo iminyaka leminyaka, sibona sengathi akuphendulwa, siyacabanga ukuthi uThixo usitshiyile. Nxa into zingenzakali ngendlela esikhangelele ngayo, siyadana, abanye size sikhalale ukukhuleka, abanye size sikhalale ukukhonza, abanye size sikhalale ukubala iBhayibhili, ngenxa yokuthi sithi inkosi isitshiyile. Kodwa uDavid uthi yena hayi, inkosi kayingitshiyanga. Solution number 3, eyiyo isolution eyakhethwa nguDavida, yiyo le isolution ekuHubo chapter ngu-31 ivesi ngu-14 lo-15. UDavid uthi angiyanga ezinyangeni, angiyanga kubaprofethi bamanga, angiyanga kubotsikamtanda, angiyanga kuzanuse, angiyanga kubothixo bamanga. UDavid uthi hayi, angizange ngivume umnakano wokuthi inkosi ingithiyile, kodwa abesisithi yena, kodwa mina ngathemba wena onkosi, ngathi unguNkulunkulu wami, izikhathi zami zisezandleni zakho. Solution number 3, uthi yena uDavida, izikhathi zami zisezandleni zakho. Utsho njalo uDavida, my times are in your hand, izikhathi zami zisezandleni zakho. La magama athi wona izikhathi zami zisezandleni zakho ligama, kumbe ngithi mina ngumugca osetshenziswa kanye eBhayibhilini, nge uthole kwenye indawo. Ngabona uDavida ekhuluma lawa mazwi, wacabanga isilwane lebhere ekunqoba eselusa izimvu zikayise, wabakwazi ukuthi kulo Jehova owangipha amandla okunqoba isilwane lebhere, ngavikela izimvu zami. Izikhathi zami isezandleni zikaThixo. Okwenzakala empilweni yami kulawulwa nguJehova. Angakuvumanga ngeke kwenzakale, kodwa kuvumeleyo kuyenzakala. Uyabe lesizathu uJehova. Izikhathi zami zisezandleni zakho. Nga uDavida wayekhuluma la mazwi, ngabona wacabanga uGoliyathi isiqhwaga, ngabona wacabanga isavutha sakhe ahamba ngaso kuGoliyathi, ehamba ngebizo lenkosi uJesu. Wacabanga ukuthi kulo Jehova onqoba amajayenti anjengaboGoliyathi. Wathi yena uDavida, izikhathi zami zisezandleni zakho, angila kwesaba, angela kwesaba. Wakhumbula ukunqoba kwakhe uDavid, wakhumbula ukubana loba ngizingelwa khathesi, kayisikho ukuthi uThixo ulele, kayisithi uThixo kaboni. Hayi, izikhathi zami zisezandleni zakhe, ngesikhathi esifaneleyo uzangikhulula uJehova. Wathi ngikutshele, isihlobo sami esithandekayo, nxa uphakathi kobunzima lamhlanje, khumbula uThixo akwenzele khona emuva, kuza kuqinisa. Khumbula lapho uThixo akukhulula khona ungasela plani, khumbula lapho uThixo akusiza khona ungasela ndlela yokuphunyuka. Khumbula Thixo wakukhupha mhla lokhuyana into zezinzima, kumnyama emini, ungakwazi ukuthi uqonde ngaphi. UJehova wakukhulula. Yena lo Thixo ofananayo uza kukhulula ehlutsheni lakho ongena kulo lamhlanje. Ngenxa yani? Ngoba izikhathi zisezandleni zakhe, isikhathi sisezandleni zakhe. Indaba kumele unikele impilo yakhe ezandleni zikaThixo, indaba ungamelanga uyinikele ebantwini. Ihubo ngu-146 ivesi ngu-3 usiya ku-5 ithi yona ungathembi abantu, ngoba abantu bayafa, uThixo uphila iphakade, nguye ongakulamulela. Ihubo ngu-20 vesi ngu-7 ithi yona iBhayibhili, abanye bathemba inqola zabo zamabhiza lamabhiza abo ezimpi, kodwa ungathemba amabhiza lenqola zakho, hambe ebuza uFaro. Utshela ukuthi amabhiza kawasizi ngoba 600 chariots acwila elwandle olubomvu kazange amkhulule uFaro lebutho lakhe. Indaba kumele uthembe uJehova. Isaiah chapter 49 ivesi ngu-15 lo-16 uJehova uthi angisoze ngikukhohlwe ngikulobile ezandleni zakho ngiyakwazi izo ngiyakwazi lapho ohlala khona i-adresi yakho ngiyayazi insizi zakho zonke ngiyazazi inhlupho zakho ngiyazazi izifiso zakho ngiyazazi nikela impilo yakho ezandleni zikathixo ngoba izikhathi sezandleni Jeremiah 29 ivesi ngu-11 uThixo uleplani ngempilo yakho uleplani ebhalwe ibizo lakho leyo plani izagcwaliseka kuphela ngeke ivinjwe lamadimoni akhe nxa wena kumele upronyethwe emsebenzini kungaze kuhlala usatane lamadimoni akhe kube yibo abahlala lowo mhlangano nxa uthixo esethe uzapronyotwa uyapronyotwa kuphela usathane nguchairman womhlangano ngoba izikhathi sezandleni zikathixo i-isaya 46 ngu-9 lo iyasitshela ibhayibhili ukuthi uthixo nguyolawula inamuhla nguyolawula izolo lekusasa uyasazi isiphetho uyasazi isiqalo Romans chapter 8 ivesi ngu-28 uthixo esimkhonzayo ulamandla okubangela ukuthi zonke izinto lezibuhlungu zisebenzele ebuhleni kulabo abayithandayo inkosi So uDavid uthi izikhathi zami zisezandleni zakho. Ngicela ukubala leyi vesi ngamanye ama-version ayesikhiwa lapha. I-version okuthiwa ngu-Rashi's commentary ithi yona eh, nxa ikhuluma ngoHubo chapter 31 ivesi ngu-15 ithi yona the events which I experience are by your command and in accord with your decrees. Izehlakalo zonke engihlangana lazo zilaywa nguwe njalo zihambelana lentando yakho. Akulanto eyenzakala empilweni yami engalayanga nguwe ngoba wena ungumnini mandla wonke. Omunye nxa etolika livesi uthi yena my lot is in your hands, isabelo sami sisesandleni sakho. Uthi yena konke engikuthola empilweni lengingakutholiyo kusezandleni zakho. Akulanto okumele ngiyithole engizayiswela, konke ongiphe khona ngizakuthola loba izitha zami zingafuni, ngoba izikhathi zami zisezandleni zakho. Nxa ekhuluma omunye the Bible in basic English uthi yena the chances of my life are in your hand, amathuba empilo yami asezandleni zakho. Ukuthi kuyenzakalani kimi, ukuthi ngithole umsebenzi, ukuthi ngipase i-interview, ukuthi ngipase esikolo, ukuthi into zami zihambe ngesikhathi esithile, ama-chance wonke asezandleni zakho. Nxa uThixo engiphe ithenda yebhizinesi kakho ungangithathela. Nxa uThixo ethe umsebenzi lo ngowami, singaze sibe yimiliyoni kwi-interview ngiyawuthola kuphela, ngoba ama-chance empilo yami asezandleni zakho. Omunye the Common English Bible ithi yona my future is in your hands, ikusasa yami isezandleni zakho, kusasa yami isezandleni zakho. Omunye okuthiwa yi-Holman Christian Bible uthi the course of my life is in your hands, indlela yami yokuphila isezandleni zakho. I-Good News ithi yona I am always in your care, ngihlala nginakwa nguwe. Omunye kwi-Message Bible ithi yona hour by hour I place my days in your hand, ihola ngehola ngibeka amalanga ami ezandleni zakho. Sihlobo zami esithandekayo, ngithanda ukubana ngimemezele indaba yokuthi ungakazalwa uThixo wayekwazi uhlupho phakathi kwalo, uThixo uyalazi. Ngesikhathi esifaneleyo uzangenela, kaphuzi, izikhathi zakho zisezandleni zakho. Akulanto okumele uyithole empilweni ozayiswela, akulanto uThixo akuphe yona ongayithathelwa ngabantu, akula kuphumelela okumele kuyenzakale kuwe okuzaphutha. Hayi, lobu sathane lamadimoni akhe bengafuni, nxa uThixo efuna kuyenzakala kuphela. Angazi ukuthi uhlutshwa kuyini, angazi ukuthi ukhathazwa kuyini, kodwa nikela impilo yakho kuJesu. Kungabe kuluhlupho osoluhlala isikhathi eside, uthi kukhangele, uThixo uyabona, uThixo uzakulamulela. Izikhathi zakho zisezandleni zikaThixo, uThixo uzakulela, uyakwazi wena ungakazalwa. Ukhona yini olesifiso esokubana nikele izikhathi zakhe ezandleni zikaThixo? Othi mina ngifuna ukunikela impilo yami, ngiphakathi kobunzima, ngiphakathi kokuhlupheka, ngifuna ukunikela impilo yami kuThixo. Asithandaze ndawonye. Baba wethu osezulwini, siyakhala kona lo umhlaba wesono, siyazingelwa, siyazondwa, siphakathi kobunzima, siyalahlekelwa, siyagula. Sicela Nkosi ukuthi usifundise ukubeka izikhathi zethu ezandleni zakho. Sinike isibindi esokwethemba wena loba kunzima, sinike isibindi esokwethemba wena loba kungakhanyi lapho esiya khona, kodwa ngokukholwa sazi ukuthi wena uyasikhokhelela. Singathembi izinyanga labaprofethi, singathembi ama-solution engayisiyo, kodwa sethembe uJesu, sibeke izikhathi zethu ezandleni zakhe. Ikusasa yethu ivikelekile ngaleyo ndlela. Siyakukholwa lokho, konke sikutshiye ezandleni zakho. NgoJesu siyakhuleka, amen.